don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenza TV, East African Cup of Nations. Bafana 1, Cameroon 2. I'm joined by Kila Walikosi. Awe Stibo? Yeah. Grand. I'm Nadi. Stibo yabona ngikoke iskipper sana. Kana lithini? Esperanza. Esperanza, yeah. Ufanele uyikhohlwa ngithi wena usupport next la South Africa. Yeah, usupport bafana kuphela. Yes. Yeah, so Stibo ngibheniwe ama supporter Kaizer Chiefs. Balele message bathi ngayenza ama interview ngigcoka iskipper se-Chiefs nje amanye ama support. Ngaphinda mfitsha bangibhena kuphi konje? Bathe Orlando. Yeah. Bangibona bangibulala. Kusho amabhakani. Awubheniwe until when? Angazi ukuthi until nini yazi. Angazi. But anyway Sibo angikho lapho ne. Ngithi welcome back bafana. Abane petrol, abane imoto. Bangaya boshaya ingoma lapha eOrtam. Amagate avuliwe. Bayabuya. Yeah. Njengoba babuya sona Sithibo namuhla was supporting ilentuzana bafana. But anyway ukuthi badliwe Orlando ne Sundowns akunikeza ipain. Bam. Noma ungathatha udoctor nje yathi akuna pain elikhona. Ugrand. 100% grand. Yeah, grand. Yeah. Yabona. Nethi nje mina bengishilo last ngathi ifinal bazoyidlala namuhla. Yeah. Then sabuya. I remember. Yeah, uYuk, uBros. Mele angasaphindi. Yabona manje kuyiwa ku World Cup. If kuzoba uye ucoach we World Cup. Yeah. Angasaphindi avule lo mlomo lo owakhe. Yeah. Athi ama player we Kaizer Chiefs in awakhulume kabi. And ama support. Sure. Webhakaniya. Sure. Siya ku World Cup manje. Sure. As I nation mele sidibane. Sure. You understand? Sure. Support abafana le ku World Cup. Yeah. Bangaphindi bavule lemlomo yabo. Yeah. Bathi kudlala iOla bathi bazo defender nge Sundowns ba strike nge Pirates. Yeah. You understand? Yeah. So bangasaphindi ngoba bazathi ukhila udivide nation. Sure. Kanti mina ayikho in nation ngosami ngimncane kanje ngosami nation ingaka ngayidivide kanjani. Nethi into engiyaziyo ukuthi ngithuka ngidlula wonke umuntu la eSouth Africa. You understand? Yeah. But angeke baze bangithathele ukuthi why ngasupport ibafana. Yeah. Benginesizathu ukuthi why engaba support angeke ngisupport iPirates. Yeah. Angeke ngisupport iSundowns. Ibafana namuhla njengoba idliwe. Uzobezwa ama social media kudliwe bafana. But kube beyiwinile bekuyowina iPirates. So expect mina ukuthi ngisupport ndiyona. Angeze ngiyenze mfana kithi. Uyambona umfowethu muhle kanjani? Yeah. Ayivule lapha. Yazi uyayithanda yena nene. Uyayazi national anthem la. Ngikhumbula uSamuel Eto'o. Oh, khumbula ubani from Samuel Eto'o. Yeah. Yabo. Zakip. Yabona. Ithi national anthem Samuel Eto'o. No, yasa ngizokushayela kusasa. Mama Ithi Ngizokushayela kusasa kaSamuel Eto'o. uzafuna ukupractice. No, yazi awujazi ngithandelana uSamuel Eto'o. Ngisupport ucoach wami lapha Kaizer Chiefs. Wayecoacha i-development eBarcelona esesekhona lapho uSamuel Eto'o. That's why uyayazi development laMasia. Nabo Messi abasuka khona. So mangikhumbula le flag nabo Songo sadlalela iBarcelona. Sure. Uyamkhumbula? Yeah. Defend of the Yazi impintshi yami khona amanye ama video enawenza nise Dobsonville uma ngaphazami ama player webhakaniya sorry hayi ama player ama supporter webhakaniya aphethe amapoti amakhulu. Yazi bebacula iphi ingoma? iChiefs ayikho ku squad iChiefs ayikho
ku squad uyichiefs ayikho ku Afcon babhala lapha ukuthi Pirate versus Egypt or what angisakhumbuli yazi namuhla sithini isquad siyabuya ekhaya isquad siyabuya ekhaya iPirates iyabuya ekhaya iPirates iyabuya ekhaya lalela ayibuye mina guys ngizaba nginamanga mangathi mina bafana ebuyayo lapha kubuya iPirates neSundowns uyuka akafuna ukulalela ngithe mina makavimbise lo mfana lo uchain cabanga uchain wayodla kamnandi mhlawumbe usidudla manje and kumele babuye bazodlala ilentuzana Betway Yes. mhlawumbe unonile ngoba bekahlala lapha adla ama-fork and knife le ntwana ngiyayithanda mfethu Iyadlala. angeke ngize ngithi iyadlala ngoba ngikaze ngiyibone igijimisa ibhola mara into engizayisho iyavimba le ntwana iyabamba le ntwana le ene ngiyayisaluta mfana kithi ngisaluta kakhulu into ekhona mfana kithi ngiyafisa ukuhleka mara ngeze ngihleka ilizwe lami Mara naku yala. Ibhlungu inhliziyo yami yazi khona ingoma unono angazi usijavo athi usijavo ro uBig Zulu ngisa understand athi ngalezo nsuku zenjabulo kuyoba mnandi sibheke ekhaya home sweet home home sweet home home sweet home ibafana iyabuya ukhumbule idlela uChristmas ngaphandle manje babuye ekhaya welcome Show mbijana akuna stress angihleki ke angihleka amabhakaneni adliwe ayabuya ukhumbule 2023 isquad bekugcwele abantu beSundowns ama-player weSundowns bongekho lo msindo bongekho manje bafaka abantu aba-wrong ene ngikutshelile ungabe uthemba abantu bebhakaneni ungabathembi umlilo wamaphepha uyisaphi 2023 ku-AFCON isquad sibuye nebronze bekugcwele iSundowns mfana kithi gcwele iSundowns umlomo bungekho bafaka abo lentuzana ama-wrong turn yo athena yonke iSouth Africa but anyway ayikho into esoyisho congratulations ukuthi nifike ku-group stage and iposition right le abayitholile ukuthi kula 16 babuye you understand I'm worried uma uyukho uzochubeka ku World Cup ukuthi sobuya kulast bad mhlambe le first floor nje sibuya la ekhaya but anyway ayikayekela ukukhuluma kakhulu man umphathi uyukho hayi mfethu